EkaJakobe yesine. Zivelaphi izimpi nokulwa kuvelaphi phakathi kwenu na? Akuveli yini lapho ezinkanukweni zenu ezilwayo ezithweni zenu na? Niyafisa, nokho aninalutho, niyabulala ninomhawu, nokho anizuzi lutho, niyalwa nenza impi. Aninalutho, ngokuba ningaceli, niyacela, nokho anamukeliswa, ngokuba nicela kabi, ukuze nikuchithele ezinkanukweni zenu. Ziphingi, anazi yini ukuthi ukuthanda izwe kungubutha kuNkulunkulu na? Ngakho lowo othanda ukuba ngumhlobo wezwe, umi eyisitha sikaNkulunkulu. Niyacabanga yini ukuthi umbhalo usho ngeze ukuthi, umoya awuhlalisa kithi unxanela ngokomhawu na? Kodwa unika umusa ngokwenezela, ngakho uthi, uNkulunkulu umelana nabazidlayo, kepha abathobekileyo ubapha umusa. Ngakho thobelani uNkulunkulu, kepha nimelane noSathane, khona uyakunibalekela, sondelani kuNkulunkulu, khona uyakusondela kinina. Hlanzani izandla nina zoni, nihlambulule izinhliziyo nina bonhliziyo mbili. Yibani lusizi, nidabuke, nikhale, ukuhleka kwenu makuphenduke ukudabuka, nokujabula kube ngukujabha. Zithobeni ebusweni beNkosi, khona iyakuniphakamisa. Ningahlebani, bazalwane? Ohleba umzalwane, noma ahlulele umzalwane wakhe, uhleba umthetho, ahlulele umthetho, kepha uma wahlulela umthetho, awusiye owenza okomthetho kodwa ungumahluleli. Munye ongumisimthetho nomahluleli, nguyena onamandla okusindisa nokubhubhisa, kepha ungubani wena omahlulelayo umakhelwane na? Minani nina enithi, namuhla noma ngomuso siyakuya kulona noma kulowaya muzi, siqede khona umnyaka, sithengiselane, sizuze, anikwazi okwangomuso, kuyini ukuphila kwenu na? Ngokuba niyinkungu ebonakala isikhashana, ibisinyamalala. Nganisho nithi, uma iNkosi ithanda, siphila, siyakwenza lokhu nalokho. Kepha manje niyazibonga ngokuzigabisa kwenu, konke ukuzigabisa okunjalo kubi. Ngakho owaziyo ukwenza okuhle engakwenzi kuyisono kuye.